ake sikhulume ngoxolo. Uxolo nje phakathi komuntu nabanye asondele nabo naqhele nabo. Ukuxolelana kubalulekile. Bathi ugeza izandla, into njengaleyo. Kubalulekile ngoba ukuze umuntu asimame aphile acebe kumele inhliziyo yakhe ikhululeke. Awazi ukufinyelela phezulu mayelana nempilo yakho ube usindwa yitshe lenhliziyo. Kubalulekile ukuthi nixolelane. Angisho ukuthi bese uvuma umuntu akwenzeke isilima-ke, kodwa ngithi uxolo luhle kakhulukazi kuwe wena oxolayo. Umuntu uma ekwenze kabi uxole. Kuhle lokho. Futhi kuyakwakha mayelana nempumelelo. Ngisho nje ngoba ngiyabuka la phandle ukuthi abantu abaningi babanjezelwa amagqubu ukuba baphumelele empilweni. Ngoba kungayi ngoba umuntu mhlampe uyahluleka loba akanaso isiphiwo esithize sokuphumelela, cha. Negqubu nje lilodwa libamba leginqe phansi, usabathe uyayikaza leginqe phansi. So kufanele futhi kubalulekile ukuthi udlule kule nto yoxolo. Now, phambi kokuba uze uyoxolela omunye umuntu, indlela yakho kumele iqale la. Awufunde ukuzixolela wena. Akekho umuntu ongenamaphutha. Cela siyeke nje lokhu sikhohlisana. Unamaphutha futhi maningi, banile abantu, baningi. Ngakho-ke awuqale ngawe uzixolele. Izixolele wena ngoba angithi egcileni sonke siyafuna ukuxolelwa ilo wadalayo. Okay, sure. Manje uzoxolela kanjani wena uma ungakholelwa ukuthi ushwele kufanele? Lilapho nje. Awuzixolele wena. Ubone ukuthi kuzokwenzelani. Futhi-ke thina sesihambile sayifica sawafinyelela kule ndlela ethi ukuthula okungaphakathi sidlule khona lapho. Ukuze ngifinyelele ekufumaneni ukuthi ukuthula enhliziyweni. Lo ukuthula lokho okungaphazamiseki. Nenjabulo ephelele engancike lutho. Ngidlulela entweni ekutheni angizixolele mina. Angithi ngifuna uxolelwa ikakhulukazi nenithandazane nalithandaza impela ngifuna uxolelwa izono zenu mashayocima, kodwa niyahluleka nina ukuzixolela kuzo. Uzibambela amagqubu nje wena hlezi ucabangana nemikhuba yakho wayenza 20 years ago. Siyanibona nje nihamba nithwele amasaka la emahlombe bese ngicabanga ukuthi nizophumelela. Fundani ukuthi nizixolele futhi nidlulise. Asibabele iqhubu. Ngoba akekho umuntu ongenamaphutha. Eqala ngawo. Uzothi ungadlula kulelo banga lelo lokusixolela. Konke lokho kuyizobe sekulula ukuthi ukwenze. Ngithi kini fundani ukuba nizixolele. Aqala ngawo ubheda. Futhi baseza abanye bazobheda ngaphezu kwawo. Yabona ngiyangibula kakhulu ukuthi sesekushilo konke. Ubudlelwane bethu nabazali bona businikeza inkinga kakhulu. Bona ingane
ecindezelekile nje, kanti umzali wathatha wabeka iy'mfuno zakhe phezu kwengane, wakhohlwa ukuthi ezakhe iy'mfuno futhi basumqaphela naye zabudlula ngesikhathi sakhe. Angisho ukuthi igxeke abazali benu, kodwa-ke kumele siyikhulume le nto singafihli ngoba siyakha, ukuze nani njengoba sinabazali nje ningacindezeli iy'ngane zenu ngezinto enazi kahle ukuthi zanihlula nini. Kumele ngabe senikhaliphile-ke nabuke emaphutheni enu ukuthi okay, kuyadingeka ukuthi umuntu-ke ashintshe lapha nalapha kuleyo mntwana ukuze abe sesimeni esingcono kunami. Angithi hambani-ke niyoxoxa.